Ngikhetha ngokungangabazi Gumgedlela inkosi enkulu uGombela isitimela samabhunu baba mkhulu uNkulunkulu phakade amen. Kwenzeka konke lokhu nje okwakwenziwa yiso isilo nohambo layo phela libheke kuye uGwini. Nakhona kwaZulu kunezidubedube ezinkulu abantu abalawuleki. Phela amaNgisi ngesikhathi inkosi uCetshwayo uyibhekile ayengamile ngapha kwaZulu ngokuxova abantu. Njengoba phela sikhulumile ngawo amadube esandlwana, abantu bakwaZulu abangaphesheya kothukela ababedungwe yiwo phela amaNgisi ngayo inkolo lena. Baphinde babadunga ngako ukuthi bazonikezwa izincwadi ezisemthethweni zokubusa bebe ngamakhosi, bephinde benikezwe nezindawo. Phela ukuyilingisi kwakuhlakaniphe kakhulu ngoba uma ungahambisani nalo, lalidla indawo yakho mese likunikeza le nkosi yekhethile ukuthi yona ibe yimpimpi nokusebenzisana kwayo nawo amaNgisi. Uma usungene ngaphansi kwalolu hlelo lokuba yidube esandlwana, wawuphepha esihlokweni esinzima kakhulu sawo amaNgisi. Kodwa isizwe sakho phela sizohlupheka ngoba uma amaNgisi esedinga abantu okuyolwa izimpi zawo zenkohlakalo kuzothathwa abantu bakho. Wena njengenkosi uqhubeke uhlale ngokunethezeka. Njengoba siwabalile amakhosi okuyiwona ayekade edayise uZulu phela esephenduke amadube esandlwana. Phela lokho kwaba yisiqalo sobuzempiti. Ngalesi sikhathi sebekhande lona phela iqembu labantu abamnyama, i-African Native Contingent, i-ANC, eyayikhandwe phela yiwona amaNgisi ikhandela bona abantu abamnyama ukuthi bebe ngumfelandawonye kuleli qembu. Elase liqala ukwanda kakhulu njengoba nenkosi uCetshwayo isiboshiwe. Ngoba phela uma ungena kuleli qembu uyinkosi wawuhlomula kakhulu ngoba uzonikezwa izindawo zalaba bantu akade bengamavukelambuso abafana nabo oCetshwayo laba. Bazokuklazathela bakukamele umhlaba. Ilona-ke iqatha elilodwa lenyama elase liphoswe yiwona amaNgisi leli lezitifiketi. Lapho phela kwakungasakhethwa ukuthi ngokuzaleka kwakho ngabe yiyona yini inkosi. Uma nje uqhamukile wena inkosi yakini ilokhu ingazinikeli emaNgisini, wena ugijime phambili ufike uyophenduka ube yimpimpi yabo abelungu, bese uphenduka ube yidube esandlwana bakufake leli dube elibomvu. Emva kwalokho bayonika wena isitifiketi le nkosi yakini lena, ufike uyishaye uyikhiphe ngokulekelelwa yiwo amaNgisi. Ibona ubuhlakani bawo-ke amaNgisi ababebhizi nabo bekwenza lapha kwaZulu, bexova bonke ubukhosi lobu. Njengoba iGumgedlela like lasho ukuthi amakhosi ngalesiya sikhathi ayi12, agcina eseyishumi-3 ngokufika kwesizwe sakaMkhwanazi esaganiselana nabantu bakwaZulu. Ngaye phela uNtikili lona owayewudadewabo kaMpande. Abakhwanazi base bebuzuza kanjalo-ke ubuntwana. Ngaye uMayanda wakaMkhwanazi owaganwa uyena phela uNtikili owumfowabo kaMpande kwazalwa uSomkhehlo. Imboza. Phela amamboza lawa ayekade ezuze lesi siqalekiso nawo ayesesenkingeni njengoba inkosi iboshiwe ebhizi ehlayinyuka bangabukhosi-ke manje ngoba phela ayisekho inkosi, bafuna nabo ukuba ngamakhosi. Kukhona Usuthu lapho kunesilo khona, mese eba khona uMandlakazi lapho phela kunobukhosi futhi obunye bakwaZulu. Lapho phela kukhona khona yena Uzibhebhu futhi kufihlwe khona izinyane laso phela isilo leli elingudinizulu. Kuthiwa Uzibhebhu wayeliphethe kahle kakhulu izinyane lesilo elingudinizulu, lihlezi kamnandi laphayana kwaMandlakazi. Kodwa lona izinyane leli lalingakuthandi ukufukanyelwa kakhulu ngoba laliwumuntu okhuthele, libuye liphume lifuna ukusenga izinkomo lilungise nezibaya liphithize egcekeni.
Kodwa uma eke waqhamuka umntwana Uzibhebhu ekufica lokho kwakungamphathi kahle, ethethe kakhulu, bese kugcine kutholakala ukuthi ilona belizithandela kodwa engathandi ukuthi lilokhu liphithiza ngoba phela wayenesifungo nomfowabo uCetshwayo sokuthi uyoligcina izinyane lihlale liphephile. Kodwa nakhona phela ondini laphana Usuthu babenenkinga ukuthi ubani ozobekwa ebe yinkosi, njengoba izinyane nalo lifukanyelwe laphayana kwaMandlakazi, lifukanyelwe uyena Uzibhebhu. Kwaze kwathi langa limbe kwadlula isalukazi khona laphayana kwaMandlakazi esasibelethe izandla eqolo. Esidala isalukazi lesi silokhu sibukela khona lapha ukuthi lo mntana enkosi ohlezi lapha osengiswa izinkomo, ingabe bukhona ubuqiniso lapha? Lona phela umntwana wesilo ozoba yisilo naye, kodwa sibona sengathi uyahlushwa lapha. Kwakuwumbono waso lesi salukazi esingaziwa ukuthi sasingasakwabani, esasibelethe izandla eqolo. Sibuka konke lokhu sihamba kancane lesi salukazi, kodwa lokhu kuhamba kwaso kancane kwadala omkhulu umonakalo ngoba phela saze safika khona Usuthu. Sawuthuphela umbiko othi, Zulu ngithuleleni, uma inkosi yenu ihlukunyezwa kanjena Uzibhebhu. Baxuma baya phezulu abanye abantwana basendlunkulu phela bethi kodwa sasisolile ukuthi khona ukungahambi kahle. Indlovukazi uNomvimbi kaMsweli Mzimela okuyena phela wayegane isilo uCetshwayo aziyiphathanga kahle lezi ndaba. Yahlangana naye umntwana wendabuko ukuthi uma kunjena kuzomiswa kanjani. Baphuma neqhinga elithi kulungile alandwe umntwana Uzibhebhu. Nangempela wendabuko waqoqa ibutho aphikelela khona kwaMandlakazi emzini wakhe phela Uzibhebhu. Bafike balithatha ngesidlozana izinyane elingudinizulu. Kodwa lokho wangamphatha kahle umntwana Uzibhebhu ngoba wayibona ukuthi kukhona okushaya amanzi, kodwa wayengazi ukuthi ngabe ikuphi akwenzileyo. Kanti indaba ingesalukazi esibelethe izandla eqolo. Kuyilapho khona umntwana Uzibhebhu alahla khona ithemba ngokweseka Usuthu, njengoba phela umfowabo uCetshwayo engekho eboshiwe. Nakho lokhu kuseka Usuthu kwakuwumsebenzi onzima kakhulu kuye ngoba phela amaNgisi ayengafuni nakulibona Usuthu. Inhloso enkulu yawo kwakuyiko ukuthi aqede ngawo wonke umbuso wakwaZulu noma uhlakazeke izicucu ezincane. Yiko kanye lokho kwaphushela umntwana Uzibhebhu ekutheni naye agcine eselidube esandlwane, efake lona iduku elibomvu ekhanda. Phela base bemluthile ukuthi wena kanti kawufuni ukuthi ubuse ube inkosi enkulu nawe, kunokuba ulokhu ugadele abanye abafana ubukhosi. Phela maningi amanye amakhosi ayesezitamuzela nangezindawo ekebhulelwa yiwo phela amaNgisi, njengayo indawo yakwaBangobese, njengoba bezibandakanye kakhulu empini. Indawo phela lena eyayilaphana eNquthu lapho kwahlomula khona isizwe sikaMotha Molefe, laba beSuthu phela abasekhona namanje endzaweni yaseNquthu. Kwenzeka zonke lezi phithiphithi, indlala ithe bhe kwaZulu phela izinkomo zidliwe yiwo amaNgisi, amasimu ashile, imfuyo kayikho, ngisho izimbuzi imbala zithathiwe yiwona amaNgisi. Naye Uzibhebhu lona wathi mayesezinikele kuwo amaNgisi abe semhlomisa ngazo phela izibhamu ukuze ashaye acoboshise Usuthu. Ahlakazeka kanjalo-ke amamboza, njengoba naye uHamu wagcine esejoyine yena Uzibhebhu ngokulandela ayogqisha namaNgisi.
Waqhubeka njalo uZibhebhu egqilaza uZulu, egqilaza uSuthu, eguqa lapho ekhona uBedlela Mzulu amafutha omkhulu, itu intombi nesoka phakathi abo.